Ebenginikezela inye igama ongala. Ngithi mina unikeza ubani na? Uthi usunikezwe lo mfana lona usingasamfana. Ngithi mina leli gama lithini uyangitshela ukuthi uthe lo mfana usulokungani? Usuqaqela iphalishi. Utheni yami? Uqaqela iphalishi. Ngithi lelo gama lasi. Awulazi lutho. Awulazi sidalo mtitheni. Awubeqamba nje. Kusho ukuthi phela ukuba bengilazi leli gama njengoba kade ngithi ngeke ngikwazi ukuba semcimbini weNgonyama kukhona yena ngatshela amaphoyisa ukuthi ngicela angithathele yena mangabe enqene kumthatha ngomthatha ayisethi amaphoyisa cha mthitheli awuzwani nento engisiyo ngakho sesiyomthatha amthathile ke amaphoyisa uhambile akaze ubone umcimbi awubona umcimbi kuba bengazi nje kade usengicambi igama kufanele akaze ubone kodwa ke angikubonga ukukhulu umsebenzi wenziwa uCabhashi lapha usingasemfene umfowethu akaxolisa lapha kahle kahle lapha enkosini uZungu wamphephisa engabuki yena njengomdideli ukuthi waqhamuka semgxavunda kanje wemphephisa ubalekile so kungezoba mfowethu ubalekile ziningi izinto ezinhle akazenzile abikho kisoka bengenasithi kodwa la okusheleleke khona ulimi akasheshe kulungise ngoba ngelinye ilanga sengagcine kwakheke ezinye zezinto sengayigcine sezakhela izitha ngongenasidingo kodwa nje bafowethu masomela iqiniso ziningi izinto emacibini thina nje siyakhala ngayo siyamthanda kodwa lokho akakwenzeni ngoba phela sethinta amakhosi kusesekuyinkinga ngcono nokube bethinta ezinye insizwa ngoba vele insizwa ziyanyathelana kodwa mase kuthinteka amakhosi siyakucela nje ngizwe mfowethu ungakithi ungakwethu mfowethu noma makuthiwa wawudlala leyanto namanje ayisawundi kahle amakhosi avikelwa yithini esiyilokhuza esiyizimpi zamakhosi ithina futhi ingubo yeNgonyama nalokhu nje kwehlisa ngisho isithunzi seNgonyama yethu bukushibhe kabi Cabhashi uthathole akukhokhwa ngisimali inhlonipho imali ushilo lompantho ngicingane nenkani imali kodwa nje singasemfene mfowethu mina ngikucela ngiyakutshela awuzuba nadaba lapho ngoba uneli ungafika eGoli unenduna lapha eGoli uyaphuma uneli ungafika endlunkulu uyaphuma ubuka nje manje uzohamba emgubheni emkhulu kangaka welembe awubonakala nalikhala ekubeni ukhawu uvelile ukuvela kodwa manje abangasabonakala kabonani nangu ulongwana umdideli uxu unele wambona ngokuya cha sengithi mina cha umdideli uthi umdideli kanankinga na befanta kuthi khona izothola ukuthi uqhube womdelele futhi izo wabisa umuntu omdala ngokwaqela iphalishi uzumbuzelelayo singasempani ngeshise uxolise buze ekhaya singasempani ngoba kwenza lokho ufana uqala ugcilazeka uyogcilaza kabi uyomncena nabi uzobona ulala ngayo izipijama ayingahloniphi ngeke simele umbhalo ngoba ayingahloniphi hayi ngeke akakhohlwa hayi okubehamba ulambisa nabafana bahamba namaphoyisa amabodyguard awasabonanga lutho lapho unyazi ongamabodyguard lo mafolo wahamba nabo ngithi mina sengingasabani ukutayisela ngani ongabafana imlomo yokumile ukuphethe amafofo okushayela ongabafana kulambeni akahamba oxolisa singasapela emakhosini guqa mawukuthi nduna uthini nduna hlonipha imali nasemahlabathini angithi mayefika emahlabathini kuthiwa kunomcimbi ngiyofena imsuzi ndawo ndawo nakancane ayikho akayisekho indawo ngisho amakhosikazi simngasefena ayikho indawo yakhe usho kanje ayifanele ukuthi nje vele mayifika vela yoxolisa ezabakhohlisa ungani akakhohluza impela uma engasexolisa socela ukuthi silemukele uxolo lakho bafowethu kodwa akaqale nje emakhosi nezinsizweni futhi engaxolisa akunankinga nje meve noma eqhubeka nabezinto uxolisa ngoba wenduna emtshado ngidinga nje cha sikhuluma umuntu abakathi ngasempani nasenduna nasenduna kanjani manje nanduna abuthi induna umtshado zizunjani umtshado ngawuphethe nje insizwa lapha esevetini usengasempene nangu manje nakhona sethe siyafika sekuthiwa usephishiwe futhi lapha elongwaneni la ngokungahloniphi kwakhe amakhosi nanambodo omkhulu uthini wenduna ngalokho
Sovelise nje. Ave ngibona amavidiyo mina ngikadela ukuza. Uthathela Ukuthi adesa nabantu. kanti mina ngisebenze ngendlela axolile. Bafele ekudlaleni emsalungisa. Bengithi mina ngaxolisa ngoba Phela phela uthi abafuna abelu yakubo le afika khona. enkani. Kanti afethe. Uzoguqa kwagoqa uzunge. Hawu uyazi uqosha emcimbini welembele umcimbi omkhulu kangaka shamadlozi akuba casuka ngishinga senkwena. Lekanti ayihloniphi. Emcimbini weqhawe. Ungakhohlakala okusho asebenzile umacingwane akalungise uculo la ashelele khona ulimi lehlala endaweni emanzi alinamathambo Kunjani? ungathi uyakhuluma bese kushelelela kanti ungaqondile lapho kodwa mangabe sekukhona amabala nezicobe kwazona kufanele uzehlise ngoba inhloso ukwakhana ukwakha isizwe maningi kakhulu amagalelo kamacingwane sibhudla imiqhele yonke la isihamba khona ngenxa yakhe maningi amagalelo awenzela isizwe so mayiseshelelele ikakhulukazi sithinta abangalokothwa akazehlisa umacingwane mina-ke ngizalwa khona Cha mfowethu uSaliwa ngicela ukubonga. thina nje insizwe sihamba nayo Cha uSaliwa ngicela ukubonga. Ukuthi uthi umncane wakho ubhuti omdala. Uthi umncane Saliwa utshengisa ukuba mdala. Uthi umncane Saliwa wakha isizwe. Ngoba nje niqopha nje nineyingoma nje engifisa ayidlala ingoma zenu usingasampana hayi ngoba simzona kodwa kubi singamasulu yena etshengisa ukungahlonipha abantu abadala kakhulukazi amakhosi kwakufanele thina mayehlala ngathuka thina sinankinga naye angithi yabo mhlawumbe ngadlalela kwabanye osopolitiki abantu abawu5 years ngasinankinga futhi ngakhona angithi uyazi ngathi nabe ngithomfutana angithi uyazi bekhona ubekhona cha singasampana nganyaka wethu inhlonipho imahhala nenkani imahhala ngiyayazi kodwa zehlise ndoda behlisa ngoba ubheke nje ngisho umdidiyeli wakhala manje umdidiyeli uqabhasha uthi umbize ngelinye igama lapha futhi ku Facebook wathi ulongani umbize ngegama ngelona lapho ufuna kulongani uthi ulongani uqaqela imali ngisho umbize umdidiyeli ngegama uqaqela iphalishi uthe uqaqela iphalishi igama umdidiyeli uqalazi leli gama lelo esho umdidiyeli uqobo lo wamqabula lapha enkosini wemphephisa lapha cha baba nami ukuthi ngoba akazi khona into ezoqhamuka yenze ngale nje singathi wemphephisa lapha Nyamboza ngale nje singaze sihlongana sikhulume into eningi akayozehlisa usingasenkwene siyamdinga kakhulu kubalulekile ungizwe bafethu akazohlisa nje imisebenzi impakamo yakho impakamo yakho nokukhuluma kwakhe emafonini usutshelwa yithika ubhuti abadala bamfana uzogqilazeka wozozohlisa nje wawubhekela kimi kwakufanele afika kwagudluza ungene zoxolisa wavula thumela udade wabo walethi ithawula lamabhingi ngathi mina awusazobona ukugqilazile kanti hayi thethwa siyeke le ndaba siyeke le ndaba hamba uxolisa singe utshenwa-ke yakwagudluza ungene hamba uxolisa singe ngoba umencisela uzongena ayikho umcimbi ozowuhamba lapha kwaZulu ngisho eGoli ngisho eThekwini ngoba sizoshaya ucingo sithi induna emahostela ikhona ngithathani nimbeke endlini yophe uzozogcina imvunulo manje iziphijama awulala ngayo imvunulo siyabonga kafanele sakhisizwe siyamakha newethu siyamakha